Ngisacela ukubingelela nguMangothobana. Sangoma sipulwa ngonyezi nesipulwa ngamathambo. Cha bakwethu ngikhona. Bekhona okunye bengisakulungisa engibhizi ngakho. Kunabantu kwethola ukuthi izinto zabo ivaliwe. Kunabantu kwethola ukuthi bane ilwane lento lethola ukuthi ngoba izinto umuntu uyavalwa ngezilwane. Uzothola ukuthi wena kunomuntu uthi mawuphupha ebusuku uyiphuphulele nomuntu anti isilwane leso suke sizophuca ini impilo impumelelo yakho. Mase uba khona abantu uthola ukuthi into zabo ayihlangani total. Kunabantu uthola ukuthi bahlale bephupha bedla njalo, umuntu ephuphedle phuphedle phuphedle kanti ilumbo lani lesilwane lento ihamba naye, usehambile wagezwa walahlwa wahlatshelwa inkukhu wenzelwa yonke into waqhuma waphalaza wancinda, kodwa izinto zakhe still lento isafika kuyena, still into zakhe isachitheka esandleni. Kunesichitho uthola ukuthi uyaphupha uyadla kanti udla sona sihlala kuwe ngaphakathi, usuphalazile akulungi. Kuba ilumbo ke izinto ezifika kanjalo kuwena. La ngiphathele ini imbiza zami eziwu2 kodwa zizila imbiza le iyaphuzwa le lena ngiyakutshela ukuthi yenzeni, ilwa nani nelumbo ngaphakathi, ilwa nani nesilwane ngaphakathi, phinde futhi nale kusase yimbiza le. Lokhu uyakuphuza kwenzani? Kulwa nalesilwane esingaphakathi kuwe. Uzothola ukuthi wena usugeziwe walahlelwa wagcatshwa, kodwa manje lento ayiphumi kuwe, into zakho ziyala ukuhlangana. Mawuhamba ukuthi into zakho khona la ifasiwe khona, zafaswa yini abantu abagangayo. Thola nakho mase uthola nananti ibhodlela leli green elizokwazi ukuthi ligeze lidilize inamathunzi, linqamule ini lo mumoya lo okuwena, ngoba kuyenzeka thola ukuthi enye into ixhumene ngawe ngani ngomumoya, ngomoya wena ngapho uyaqhuma uyaphalaza, kanti lento ifuna ukuthi ke na yenze njani, kuhlukaniswe wena nayo lo mumoya le lo moya lo. Manje le bhodlela liyakusiza kakhulu ekutheni ke ligeze likudilize ini amathunzi zonke izinto ezimbi. Hamba kanjena ke sekukonke khombo le kanje, wena ophuphudla wena kanti unesilwane sangena ngokuthi udle ebusuku uphuphudla kanti bakudlisa ini isilwane, usugezile waphalaza wancinda lesilwane azivuma ukusuka. Thola